Kunzima Msotho. Kunzima Nkabahle. Siyafa. Sifela izono zabantu. Uma abantu baphilile nje sicela akusinda abantu. Akusinda abantu kuphela thina noma singafa kunandaba. Uma nje uNkulunkulu asindisa umphefumulo wabantu kuphela. Sicela abantu baphile. Bonke labantu. Ikhulume le ndoda yakwamenyoka. Ethi nami Dr. Msuthuleni yangabe sizomzimba okhala amathambo amadoda efohlukisa indawo phodla amasifela endlu. Abantu abaphile emhlabeni lonke abantu baxayekile bahlupheka. Kodwa sithi namhlanje ubamba inhliziyo zabantu abangala bakhandlela bovu phakathi kwalendlu emkhuba. Akube njalo ke mhlaba wonke jikelele. Sicela abantu baphile. Kunjalo. Usiphoke sendiya lokhulumayo. Usiphoke sendiya. Umhlapho hliso zamadoda. Usinaka umgqomodlela abashangana ihliso zamadoda sibhijika sisomadla fuma esizweni. Umlamla bovu umdabula kwesibovu ikhahlamalele. Ngumlolesha amaphiko phezu kweJerusalem. Nathi abantu abasinde. Bonke abantu, usinda bonke abantu. Ngiyabathandazela mawungene la wasiphoke sendiya uphuma ugula, awuphuma ukhala. Ingakho nje sisonke lapha sibungaza ukuphila kwabantu. Bayede. Kita siphuke somdebele. Basho njalo bathi kodwa sindaba eChathibane. Ngethike namhlanje labasenyambula, labasethethi labasenzayo. Labathi kuthungo bona basenyasa labasevele. Hlula abazondayo, hlula abathakathi. Piano, umshini wabelungu yakhala. Ethi makube kuhle. Kumbamano umhlaba. Inkumbi nezithi sikhuluma kaDr. Msuthu. Bamazi kangcono bathi ingoma ezulu. Siyabonga. Sondelani ke nizolalela ukuthi udokotela uthini emva kwalokho. Faster. Sondele ndawonye. Siyapusha siyabana awusibela umoya sophumelela noma wafala Usiphoke sendiya lo umenyuka esibongo eJozini la khona ngokusebenzela ngiyathanda kakhulu abantu ukuthi basizakale. Ngisesigodini labathi khona kusoThobothini khona lana nje eJozini uma uphuma uwela ibridge laseJozini elikhulu mawuqala umhlaba uyalingana ila ngitholakala khona uhambi kakhulu ila ngisizela khona abantu ngayo yonke indlela abafuna ukusizakala ngayo. Sikhuluma nje nawe sisesigodlweni la oThobothini kwaSiphoke sendiya. Ikhaya ke igama lomuzi kukaPhumdelile ngoba uphuma ungadelile la ekhaya igama la khona lala ekhaya bese mina nguSiphoke sendiya elalapha eDlozini. Isibongo umenyuka ke ngiyabasiza ke kakhulu abantu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abakangazi ngoba vele ngihlele emakhaya. Ngiyazi mawuhlele emakhaya abantu abaningi bakuthatha kancane kodwa ke ngiyazi ukuthi sekukhona manje engibasizile abaningi abazothi ngelilanga bayasiphakamisa isandla bathi Dr. Siphoke sendiya usizile kakhulu. La ubaba uDr. Siphoke sendiya siyezwa kuthiwa inhlahla uyayithinta kakhulu siyawuza umlando wakhe eintombeni ethiwa ziyagana zinsizwa ziyaqonywa ngabuthini la ubaba uSiphoke sendiya ngabuthini kuleyo ntsha leyo ngempela esenesifiso sokuthi sifinyelele kuyena. Ngiyafisa ngiyabonga kakhulu kulombuzo. Ngiyafisa kakhulu ukuthi abantu bangalahli isiko lokugana isiko impilo lethu thina njengabantu abamnyama noma siyisizwe sonke nje isikakhulu la eMzansi Afrika. Thina njengamaZulu ke siyasebenzisa kakhulu isimo sokuthi uma ngabe umuntu ongumZulu noma umuntu omnyama njengami kumele ugcinele emzini uma umuntu wesifazane. Ngiyabasiza ke kakhulu abantu besifazane okunzima ukungena emzini noma emshadweni. Isikakhulu uma ngabe befuna ukuthi imizi yabo ilungiseke. Ingabe ke umuntu wesilisa osemncane noma somdala kodwa ngiyakhona ukukusiza ukuthi uphumelele ukwazi ukuthola umakoti nawe wena wesifazane ukwazi ukuthola umyeni.
balobole ngoba ungamthola umyeni uthola ukuthi akakhiphi lutho ekhaya nihambe 10 years nihambe 5 years nihambe 20 years akakhiphi lutho kuze kuqhamuka ivunguvungu neziphepho zimphephule akagcine lapho angasesiye umuntu omqondayo noma understandayo. Yeah. Siyabonga kakhulu baba uSipho Sendiya. Sazophinde siqhubeke sikhuluma izindaba eziningi. Siphinde sibuye ngapha ke uthi yini ngalaba abanama business afufusayo nawayo nakhomba ukuya phambili kodwa anganawo amandla. Uthi wenza kanjani ngalabo abanama business amancane nabafuna umsebenzi. Ake sibuye futhi nakulabo ngoba siyeza ukuthi enhlahleni uyingozi kakhulu unazo zonke impela. Enhlahleni uthi uyivuza ngisho ukuthi ingaphansi komhlabathi. Asiqale la inhlanhla ngiqala ebantwini besifazane abangathandwa abantu besilisa ngibavulela inhlanhla nje ukuthi bathandwe abantu besilisa abantu besifazane ngabe umncane ngabe umdala bese ngiza kusho ukuthi ke mangithi abangathandwa abantu besilisa ngiyahloniphisa igama leshimane ukulibiza kumuntu wesifazane ishimane ngazi ukuthi ngingaligcwalisa kahle lelo kumuntu wesilisa ukuthi cha hayi ushimile lelo ke ngingaligcwalisa impela ke cha uma uzizwa ngathi ushimile bathe uyabalandela abantu besifazane abalandeleki noma ubona ngathi unesigwadi ngiyakwenzela ukuthi abantu besifazane kube kuhle kubo mawuvela uthi uyalibeka avume noma ngabe unemali noma akanamali kodwa evume bese siza la kulabo ababhizinisi abasafufusayo ngithi ke kubo abasondele cha angakazi ukwenzela isigubhu ngoqale nje ngugeze nje ngikwenzela iexample ngugeze nje ngesihloko salento engizogeza ngayo uhambe uyokwenza imali bese uyabuya sengizokwenzela inhlahla emzimbeni sengizokugcaba kodwa kuqala nje ngizoqale ngugeze kancane nje ngento encane nje ngeke unike lutho uhambe nayo uzohamba nayo cha ngizoqale kugeze nje kuphela mawubuya sengiyagcaba ke emzimbeni ke uma umuntu owamukeleke ovumelekile noma ovulelekile ukuthi ungasika emzimbeni sengusika ke sengufaka inhlahla ke ozohamba nayo 10 years 20 years noma ngabe ufuna ukuyenza njani noma ngabe ufuna ukwenza yiphi inhlobo yebhizinisi uqhubekele phambili bese siyafika ke kwezinye izinto ke ezingaphezulu engeke ngichaze kakhulu emoyeni uzoyichaza uma ngabe usukufonela Dr. Sipho Sendiya uye lo khuluma kanjalo ngikhuluma nje ngisemakhaya la bayangena benza yonke into khona la emakhaya basinda benza yonke into nawe woze ungasali badoda i-Rocket Production ijabulile ukuvakashela ubaba Sipho Sendiya so wakhombisa abantu ukuthi impela la kuyasetshenzwa sithole ithimba labantu bezophiliswa la ekhaya sakuthokozela lokho si-Rocket Production sacela ukuthi umuntu nisubscribe le channel siphinde futhi sibuye ngapha kuBaba Sipho Sendiya nimlandele page lakhe nimlandele ku-account yakhe nimfonele nibuze yonke imibuzo niyifunayo noma benini mofuna impilo thintana noBaba Sipho Sendiya ngabo uBaba Sipho Sendiya uyathola ku-WhatsApp uyatholakala kuyo le number ethi 0729546709 0729546709 uSipho Sendiya ipage lakhe vuka Sipho Sendiya usebenze bawubhale kanjalo uzodibana nami vuka Sipho Sendiya usebenze uzodibana nami lapho anginakho kokunye ke okungokunye kodwa ke kulokho nje okubili uyongithola kukho bakithi salute lapho sibonga baba Sipho Sendiya impilo onde bayede kwena wezulu